Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili Radio Inkeza. Lami igama ngimfeza uNtuthu Ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Mode mhlampe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu yize uJames Godola Lamankandane Mthembu bengawazi umbombo kathisha, kodwa bebalwa nezinyanga ezikhomba ngophakathi. uGodola Lamankandane obeneminyaka engu-61 nasesigodini sasePhelandaba eMangozi kwaMhlaba yalungwane hamba emhlabeni ngolesihlanu ebusuku emuva kokuthela ngoyabo lwezinhlamvu kade ezithokozisa nomndeni wakhe. Umufi waqala ukuzakhela ugazi emphakathini ngesikhathi ebophisa intombazane ezama ukumdayisela ingane ephila nebala elimhlophe eneminyaka engu-11 ngonyaka 2016. Lo wesifazane owagwetshwa iminyaka engu-20 ebhadla ejele wabuye wafuna ukudayisela umufi izingane ezintathu eziphila nebala elimhlophe ngo-100,000 iyodwa. uGodola Lamankandane inyanga ebizishaya isifuba ngokuthwalisa abantu ukuze bagweleke, futhi-ke eziqhenya ngokuthi ubekwazi ukugqehisa umuntu engadubuleki ngaphandle kokusebenzisa izicubu zabantu. Ubengakholelwa ukuthi-ke kunomuthi wenhlanhla ongakhandaza izicubu zomuntu wey'ngane zakwethu. Umlando nje omfishane wakhe laphana uGodola Lamankandane kubika ukuthi umufi uzalwe esigodini sakwaMshudu ngaphansi kwenkosi uMabhudu Tembe. Ube yingane yesibili ebantwaneni abo-11 kunina noyise, okungamantombazana amathathu nabafana abangu-8. Ushona nje umufi ubesesele nabafowabo ababili kuphela emhlabeni ngesikhathi ontanga yakhe befunda esikoleni. Umufi wayefunda ukuthaka imithi emuva okungena umkhulu ozala uyise owayeyinyanga. uGodola Lamankandane nakuba-ke engamficanga umkhulu wakhe emhlabeni, kodwa wavukela kuyena, yingakho agcina esezibiza ngoGodola Lamankandane. Wabe seyothwasa kabanzi ngobunyanga kuFania Sibiya wakwaThelizolo ngeminyaka yo-1990. Ngenxa yokufuna-ke ukuba nolwazi oluthe thuthu, wabe seyokhuphukela umsebenzi wokwelapha enyangeni yasendaweni yaseSikheleni eMozambique, uShida. Yilapho afika afunda kabanzi ngokuthakwa kwezigubhu ezinhlobonhlobo futhi akwazi ukuzicisha esezihlupha emndeni nabantu abafe bathwele. Akagcinanga lapho, wangena ephuma kogobela abahlukahlukene baseMozambique waze wadlulela nakwabaseMalawi. Ubuyile-ke sezokwelapha abantu yaseNingizimu Afrika, behlonishwa kakhulu emkhakheni wokwelapha nasekulekeleleni kwabantu abaphila nebala elimhlophe. Amagalelo akhe obunyanga enza wahlonisha ngesinye isikhungo semfundo ephakeme ngeziqu zobudokotela nezobusolwazi-ke. Lapha ubenayo imithi eyingozi njengoba emsola ngokuthi-ke ubengabhedelwe, beganwe ngamakhosikazi awu-15 futhi abuthisena ngezingane eziwu-65, kodwa yadlula eyodwa kwasale ezingu-64. Ubekukhonzile ukuhlaba izinkomo ezibili kwakhe enzela ukujabulisa umndeni wakhe. Bese ukecaphuna kusale njengoba ubenomhlambi wezinkomo ezingaphezu kuka-200 nezimbuzi ezingangezulu eyemakheni. Yize-ke ubenemindeni emikhulu, kodwa-ke ubengakwazi ukulala ubusuku uma kunemindeni elambile nengenalo uphahla. Ubengaziphelisi ngobunyanga kuphela, kodwa unebhizinisi lokukhiqiza insipho zokugeza, eyokuwasha izimoto nokuhlanza izitsha namakha. uGodola Lamankandane uhamba emhlabeni esethwasisa omunye wamakhosikazi uMazungu, okuyo obesalenza yonke into imisebenzi afundiswe yona umyeni wakhe. Uyena obekogeza abantu besifazane futhi-ke esebenza ezigodleni zomyeni wakhe. Ubeziveza ukuthi ungumacaphuna kusala ngokuziphilisa umndeni wakhe ntofontofe nendlu ahlala igcwele ukudla. Kuthiwa kume eyothenga ukudla namakhosikazi akhe, ubewola inqaba asebenzisa imali eshise inyanga zonke. Hhayi, ngane zakwethu, izona indaba esinibekela zona laphana mayelana umlando wenyanga uGodola Lamankandane kade ifihlwa nje izolo laphana-ke endaweni yasePhelandaba. Ngithe uma ngabe ngidlula impela ngilibangiseko laseMangozi, hhayi cha, ngibonile bekugcwele impela laphana-ke bekusetshenziswa lona igrawundi-ke ngoba ikhaya belingekhe lenele. Ngiyakutshela bungabona ukugcwala kwabantu laphana ukuthi-ke ngathi kukhulu ekade kwenzeka impela-ke laphana wey'ngane zakwethu. Sengathi umphefumulo kamkhulu uGodo ungalala ngokuthula laphana wey'ngane zakwethu-ke. Bekuyizona esinibekela zona. Sesiphuma kanjani mina ngila sibona amagomede, kodwa ngithemba uyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo
elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nime nosuku olumnandi ngithanda khona.